I'm Naledi Mnisi of Naledi Mnisi Media Production, and it's my pleasure to introduce you to one of KwaZulu-Natal's rising cultural highlights, the Ugatsheni Festival that is held annually at Uphongolo, eXotshani. It is founded by a popular Maskandi artist, Ugatsheni, and this festival brings together thousands of musical lovers, artists and local residents to honor Zulu traditions, showcase talent and uplift the community. Stay tuned for more. Production, please tell us your name, surname, and njengoba silana Gatsheni ulindeleni. Ngiyaphila unjani? Igama lami Xolile Wakhanyile Msiphathi. Njengoba ngize la usabili amacimbi sashintshashintshane ngilindele i-vibe yangempela ngeke ngangikuthele kaka. So njengoba usulindele i-vibe, imaphi amazwi adlulisa mhlawumbe to all the young people who are watching right now? Ukuthi mabayeke benciphise izidakamizwa kusebenza kakhulu bayeke nabo. To the young ladies. Njengoba besiphethe inyanga yamasiko, ikuphi ongakusho njengoba sikuMaskandi Festival? Ukuthi kusaqhubeka khona lokho siyenza ngenyanga esiphelile kapheli sisasho njalo. Asibingelele sikwamukele kuNaledi Mnisi Media Production. Please tell us your name, surname, and ukuthi njengoba silana usisanda music la oPhongolo Ugatsheni Festival osuku namhlanje. Ligama Msitho wakaliphondo. Qamuke Nkomazi. Oh wow. Nelspruit. Wow. Into supporta lento emabhinqa Uyayithanda? Yes. Yeah. Njengoba uva ngikhuluma Swati. Yeah. Expectele ukunhle ngani. So sinami next time. Yeah. So to all the people who are currently watching right now, ungathini nje khona? Ngisemadoda. Ningatibambeleli. Sesiqalile siyahebela. Nanzi nje. Yeah. Azibenge ngisuke nje khashana ngisukele lini. Ngoba ngiyawadi amabhinqa atsashaya amaZulu. Zulu. All right, siyabonga kakhulu. Igama lami ngingazulu ngasibangonjani kodwa la ngize esikhaleni sokumthule igama elomjobani lakhona-ke sizomaza iGatsheni Festival edlala unyaka unyaka wesine lo ikhona la eXotshani emva kwesihlanu. So nje siselapha njengomjobani sojabulisa abantu jabulisa umjuba ugetilasisikule sojabulisa abantu kanti unyaka wesibili sikhona thina eqenjini laNtshokobani. So sizela njengoba Ntshokobani. Lokukhombisa uthando yaphakathi nomculo nomphakathi kufika komculo wethu la uPhongolo nokuthi sisapothe ikhona eGatsheni ukuthi sibe khona ngenza besiyayicela bese sisikhona onke amaqembu akhona ama-local artists nama-artists angaphandle siyajabula kakhulu ukuthi sibe khona lokuzana ingxenye eGatsheni Festival. Abantu abasha sibona nomculo kakhulu, abantu bayazwana bayathandana kumnandi kakhulu. Mina ngiyabisa eGatsheni isikhathi esizayo lapha bazokukhokhela kahle ama-local artists nawelo ama-local artists akhokhele yebo khona siyamsapotha ngakithi kodwa kuningi zaphela ilanga kwazi nama-artists so njengoba sesilama local artists siyakha sithi qhubeka eGatsheni phambili kodwa indlela nami abantu abalokhu basithenga izinto ngazibheke Asibingelele sikwamukele Naledi Mnisi Media Production ngokusele igama Songo uqhamukaphi efundisini yakho nokuthi kungazi ukuthi sibe la njengoba sifuna ukuthi amalungu omphakathi asePhongolo nayo yonke indawo eSouth Africa asheshe ukuzaka la endaweni yasePhongolo. Alright, igama lami ngizizwe kwamthulisi kodwa nokusebenza kwamasikhathini ngoba ngilana kulesident DJ sazosebenza okwamanje ekhesini kade amaphilisi asakhethile amaphilisi igama lami ukuze sibe nani umkhaya uGatsheni sibizile eGatsheni Festival akusonke ngoMaskandi umphimbo ohlanganisa wonke umuntu umphakathi abadayisayo amahhotela namhlanje bayakwazi ukuthi benze imali. Lapha bazongayidlulisa ukugqugquzela abantu ababukayo ukuthi beqhubeke bese imicimbi efana nalena emphakathini. Ngoba manje amazwe wasibuza ukuthi
abantu baqhubeke benze izinto abasona bangakatsheni njengezinto khona ezenzakala noqoqoro ikhonsita ngesidelamenti wesimashilasi beqhubeka ukuzobaseka yolwazi nakikoteli ukuthi ngomapha kubana umuntu usinazo nalanda yena beqhubeke sizobaseka thina noyito amapiano fete sobaseka nami khamela ntumbani isibonisa kwethu ngiyazakala emakhaya imfundo yami Olakhona mthethazane. ngiyabonga ukuqhubeke ukuthi impindi ikhankeli uzaqhubeka ngalekejuba lokuncane sina kona lokuthi kubona lokho yesikhali kakhulu Ngiyabonga lapho endaweni yasePhongolo eNkosana. ngiyabingelela ababukeli ngibingelele igatsheni music festival okwesipendike esifanele ekhaya umkakhe okungayo ukuhamba kwamasiko kwazilesadas edimeni o-DJ osebenza ikhodi FM as president DJ esebenza nokhona FM as president DJ namhlanje siziwa simenyiwe la ukhoko enkutshathi kubazilayo yasifanele khona ukuthi kumkulaza igatsheni music festival. So to other people who are watching right now, we can't be among us, especially to the people. Bonke abafowethu bethu impilo efana nale esifana yizi support asithenga amathikithi ngoba impilo efana nale ayikho ukuthi uhambe sinahova imali kunehlelo kodwa impilo update ukuthi tourism aid ubekisa amasipala wethu ukubonisa umasipala ubamisa igama lendawo so abantu bakuzela ithanda ngoba enze zonke indawo ebalanga ambiza wethu ikangayikho nasabonke abantu bonke abenzani vela wenza show ukuthi iphinde ibona nale ayiphuthi vela ngoba lapha ibonakale kakhulu ukuthi ibona nalokho yabheka lapho sivela futhi nabantu ukuthi cha laba khona khona beqhubeka beseka abahloli basikali yonke into Alright, thank you for your time. Phakathi wakithi amakholelo basePitati Amsterdam ngibatsheni nge-18 October selahlanganele laphana ezex lifestyle noma izex Barbell Grill. Yakala kakhulu laphana kuthiwa umcimbi omkhulu Half Moon 2025. Kumele kuzobe konakele. Kumele sicela zonke indawo ezakhelene ePitati Amsterdam. Amanye ama-province asondele kumele ziyakhala with the brand 2025 Half Moon. abuni siphethe umenzi usuke snacks umjolisi ngoba namuntu namanokali-ke inqaba sithe bese bengakhohlwa abantu ithikithi la e-Full Moon iseCambridge Stadium eMkhondo nge-15 December sihlala likhona 29 November hlala mnambithi menze homecoming umhle brand media phakathi ngiyabingelela ukungenelayo wathi mhlambe endaweni yasePhongolo wadwala la ekhaya yasePalama kodwa lokho ngaziwa ngenkonzo kaBhejane yebo cha ngijabule kakhulu mina nje isithuthelo ukuthi ngikhulume nabantu emphakathini ngibonge lethuba sithole lapho ngalo sihlala egatsheni sijabule ukufika khona. Siyabona ukuthi abantu abasha baningi kakhulu la endaweni yaseNkosana amazi owawulisa kubo bonke abantu abasha ababukayo njengamanje la umuntu omusha Amaseko afisa abantu abasha laba umusha bafethu into engapheli iqhubeke njalo kuhle kakhulu lokho kwenziwa egatsheni nasethembekeni ilanga ophinde vele egatsheni futhi ngolo elame lokugcinakala ngithi ngiyacela abafethu bonke abafethu ababukeli balo-TV behambe belapha ngizoxhumana bayobheka inkundla kaBhejane ikhona isimo sonke ephumile laphana iy'ngoma ethi ngiyamwebela sibala ngiyabonga kakhulu abangasapotha lapho abafethu. push up